Inxanxathela yezitolo The Bridge City e-KwaMashu ivulwa kabusha kusasa njengoba yayicekeleke phansi ngenxa yezibhelu ezaqubuka kulesasifundazwe ngo-2021 kuNtulikazi. Inxanxathela yezitolo Bridge City Shopping Center iyavulwa kusasa. Kulindeleke iningi labantu kakhulukazi abantu abahlala lapha KwaMashu ePhoenix kanjalo futhi nakaBesta ukuthi bengabanye babantu abazofika bezothenga lapha. Nabanikazi ke bezitolo bathi bajabule kakhulu ukuthi namhlanje bazokwazi ukuthi bavule amabhizinisi abo alahlekelwa kakhulu. Bayasho ukuthi imshwalense ukwazile ukuthi ubasize ubanike imali ukuze bakwazi ukuthi bavule kabusha izitolo kanjalo ke futhi nokuqinisekisa okusuke emaphoyiseni kanjalo futhi nakuhulumeni ukuthi le ndawo izoqashwa ngelokhozi kakhulukazi futhi ke bazoba nonogada beyinhlangano noma inkampani ezimele uqinisekisa ukuthi le ndawo ngaso sonke isikhathi iba nakho ukuphepha. Nemphakathi ke siyakhuluma nayo ithi cha isamukela kakhulu isinqumo sokuthi kuvulwe kabusha le izitolo ngoba kade bevele behlupheka sonke lesikhathi izitolo kufanele baze baye emadolobheni akude kakhulu kumele bagibele uma sebefuna ukuthenga ezitolo. Sibonga kakhulu sibuyele emuva kunina intambo sibuyelesela eGoli.